Thokozani gogo. Thokoza ninjani Sisimathe? Ngiyaphila mina ninjani? Ngiyaphila ninjani? Sikhona kahle. Siyaphila. Good. Usenzile kahle u-level 3. Hayi siphilile amakhaya. Kambe sekumakhaza. Eyi, nigada amakhaza njengoba sisabhekene nale nkinga ye-flu nje, singangenwa amakhaza. Let us be extra careful. So, ngicela usi-introduce-ele kahle isihloko sanamhlanje ukuthi namhlanje sikhuluma ngani. Alright, namhlanje Sisimathe sikhuluma ngey'poko, sikhuluma ngemizi oyithenga inesipoko, noma sikhuluma ngemoto oyithengayo ekanti-ke yafela abantu. Sikhuluma ngabantu emigwaqweni abashona ku-accident bashiwe lapho. Sikhuluma ngey'kolo ngama-res lapho kwashonela umntana khona angazange alandwe. Sikhuluma nje ngey'poko ukuthi siyenza njani ukuthi abantu basizakale sowuyithengile le ndlu enesipoko, futhi senza njani ukuthi uma usondelele moto enesipoko mhlambe wena kukhona into eyenzakala kuwe izothi uma ungibuza ngikwazi ukusiza uzisize wena, noma uma ungasizakali ngikwazi ukuthi phumela uhambe uyothola usizo endaweni yangakini, ufike ukuthi ufuna lokhu na, because indlela ikhonhlobo-ke khona amabhunu akudala kade nje atsho nje ukuthi endaweni yethu asifuni bantu, kodwa there's a way yokuthi ubasuse kuleyo ndawo sebashonile. Thokozani. Eyi, thokoza gogo. Yazi uqinisile impela lento oyishoyo ngoba sinokuthenga manje sizoza ngaba sinokuthi uthole sithenga izindlu la kuma-suburbs, uthole kwafela ibhunu nje uFanriebeek thizeni owayenenhliziyo embi engabafuni abantu abamnyama, wena ungene uhlale khona ubone sewunenkinga noma uze uyawohloka noma uze uyadliwa kanti awuzenzanga izinto ebekufanele uzenze khathi ungena lapho. So iyiphi i-advice ongasinika yona ukuthi uma ngabe ngiyothenga umuzi omusha engingawazi ukuthi ubuhlala bani, engingawazi ukuthi wake washonela bani phakathi, what advice can you give me ukuthi uma ngiyongena endlini entsha iziphi izinto ekufanele ngizenze? Ngicela uyi-unmute gogo. Okay. Njengomuntu wesintu ufanele ukuthi uhambe uthenga umuzi womuntu kuqala, uyozengena ume kanjani. Umuzi omusha phela ongeke uhambe uyobheka ufike ungenzakalayo, yingakho nze movement naso isipoko sasayenza movement. So abantu they have to understand ukuthi isipoko i-movement yakhona ungazi ukuthi into ephilayo ngasendlini. So ufanele wazi ukuthi ngifike emzini omusha and angazi bokuhlala bani, angazi kwenzakalani, noma labantu mase bahamba abaze basho ukuthi sesihamba gogo bani bani asiphume sahambe. So kuyadingakala ukuthi uzifundise ukuthi uma ufika endaweni lowo movement uke ukhulume nawo ukuthi phela la ekhaya akusekho bani, la ekhaya sekabani bani, it happen umuntu oshonile ibhunu uzoyazi kanjani. Ufanele ukuthi wazi ukuthi abantu bebahlala lapho, very important ukwazi ukuthi abantu bebahlala lapho bekade kwabo bani, kuphume inhlobo yemuntu, mhlambe amavenda, amashangani, amaZulu, njalo ngokulandelana. Ku-important kakhulu ukuthi ungaveli uthi ngasayina nje incwadi angisazi mina nhloboni, because izokusiza kakhulu ku-language uma ngabe ukhuluma kanjalo ukwazi ukubatshela ukuthi phuma uhambe. I remember ngesinye isikhathi khona umuzi kwakufuna ukuthi ukhulume i-Afrikaans,
and lelo bhunu lalingafuni ukuphuma phela kulo flat. Kwafuna ukuthi kuqinywe ibani bamelwe badlule life babone ukuthi naba labantu bahamba nomntwana. Then umama wakhona aqala ukukhuluma ukuthi lanana akukhona manje emuzweni lana sokuhlala thina, nina hambani niyohlala somewhere. Abanye they fight abathi nje kuphela yes siya understanda. Then i-ghost ithatha isikhathi ukusuka sometimes because abelonga lapha azitshela ukuthi lanana ngathi umuzi wami ungathengiswa, ngathi lanana kungabi nomuntu ohlalayo futhi especially abantu abamnyama, let's say amabhunu wakudala. So kwenzakala abantwana they understand now ukuthi they want to move to America, kungcono sithengisa umuzi. Mase bawuthengisile akahlaleki, kulapho-ke izangoma zingena khona. So biza isangoma ukuthi ngicela uyongiqoshela isibongo, because sometimes sisiza nge-movement yehashi, sometimes kuba umuntu kahle, ngesinye isikhathi akuba umuntu kuqhitheka izinto, kuwa izinto usathi uyaphuza something, ubone nje ayiklapela le iyasuka, ubone nje ukukhala something ezinkini. It's not always isilwane. Thokozana. Eyi, Sithokoza, siyabonga gogo. Abanye baye bakhale ngokuthi nje hayi khona umuntu oklinayo la endlini thina silele. Mina kuyangenzekela ehhotela-ke leyo-ke. Sathi silele ehhotela, hayi bo. Mhlambe ngo-3 ekuseni kukhala amanzi ebathroom. Uyabona ukuthi khona umuntu okhushizayo oklinayo la, kodwa simbona ukuthi ubani. Saye e-reception, I was with uSqueezer wami, we're sharing a room. Hayi bo, sahamba saye e-reception, ukuthi ngeke kwenzekani. Kwathiwa hawu nise-room bani, into yakhona eyenzekayo. And I was so upset ukuthi why would you put us in that room and then you are laughing yakhona nje normal eyenzekayo, but you have the nerve ukuthi usithumele kuleyo room ube wazi kahle ukuthi kuba khona into enje. We took it to i-management, yabuya imali yethu ngoba kwakudlalwa ngathi. Laba ngicela guys nibuze imibuzo ukuze sazi ukuthi iphenduleke imibuzo eninayo about indaba yokukhishwa kwesibhoko. Bese kuba-ke gogo khona laba uthola ukuthi uthenga umuzi omusha ongakaze uhlale muntu. Uthola ukuthi uyakuhlupha. Kubaluleke kangakanani ukuthi uma ungabe uthenga umuzi u-brand new, u-check ukuthi before kwakhiwe le mizi kwakukhonani la esekwakhiwe khona le mizi. Umuzi omusha akukho lula uma ngabe uthenga ngoba usuyabuza ukuthi bekuyifama bekuyini. Sometimes ubuye e-England uceda ukushada uyahlala, but kubalulekile ukuthi wazi ngendawo ohlala kuyo, because sometimes amathuna RDP it happen umuntu athi umakhelwane next door uyangakatha, solo kungene kule ndlu nginenkinga, kanti asumakhelwane. The problem is indawo ohlala kuyo bekade iyisiganga, kwaba khona umuntu obulalelwayo la kule ndawo obulalwe kuyo, besabusa kuyo ngoba kuba bamlandanga, bamthole nje sekasemakhazeni ku-government, bamthatha bahamba bayomngcwaba. So ngesinye isikhathi uze umuntu kuthiwa lo muntu lonana ubethobuliwe, naye ufana nespoki, because always uyambona but you don't understand ukuthi kanjani lo muntu lona mosibekade anqotshiwe. You understand? So kuyenzeka ukuthi ngesinye isikhathi moto, kanti le moto oyithengile eyomuntu owatshayisa wathola accident washona, yalungiswa wayithenga wena. Nazo zikhona izindlela zokuthi uxoshe lesi sipoko ngaphansi kwemoto kube yakho, ngoba wena uyithenge kuya-Van der Merwe, manje sowufuna ukuthi kube yakwaZulu. uZulu manje sekufuneka itshintshe phela ukuthi imoto kwazakala ukuthi-ke manje sekugibela abakaZulu. Thokozani. Thokoza gogo. Usibusiso, you are back. I hope ngeke ikuhluphe namhlanje internet. Thank you for coming back. Thank you for always supporting ama-shows. Siyabonga kakhulu, siyakuthanda kakhulu kule channel. Usibusiso Voyi, hi Sibusiso, unjani nawe? Uthi kuyiqiniso ukuthi it's only abantu abanamakhanda athimbile ababona iy'poki. Sibu,
ngicela ungicacisele ukuthi ubuqonda ukuthi athambile noma mhlampe imina engikwazi ukuthi yini uma kuthiwa athimbile amakhanda. So uyi-check i-question yakho uphinde uyibhale ukuze sibe nesho ukuthi siphendule into e-right. Athimbile noma ukuthi athambile. Ngiyabonga lapho. Ugogo Khumalo uthi Thokoza gogo, esimeni sasekhaya ugogo wayesho esaphila ukuthi akafuni kuqashiswe or udayiswe umuzi wakhe. Washona so umalume wawudayisa ngenkani. Kumanje abawuthenga bayakhononda bathi ugogo uvele ame. Eyi, kwenziwa njani-ke esimeni esinjalo? Nami nginayo family story enjalo. Ugogo wayeshilo ukuthi ucela abazukulu bakhe bangaxoshwa. Malume awudayisa umuzi waqosha abazukulu. Akuhlali muntu othengayo. Cha, kona angeke bahlale kahle lutho. Futhi nje bazohlala bambona ugogo, bahlala bambone abantwana especially abancane mabakhula bazodisturbeka kakhulu esikolweni because umuzi onjalo uma unika umthetho ukuthi asifuni bantu bahlale injalo. And uma ngabe wena nabantu labo niyavumelana, let's say mhlambe sebathi kuwe wena sizukulu or umntana walapho egazi mangabe usaphila uye uthi niye lapho nifike niyokhuluma kugogo ethuneni ukuthi gogo thina sudayisanga umalume udayisile naba labantu sebayahlupheka kunjena. Kodwa kaningi mina ngeke ngibone kulunga. Ngiyangibona labantu bawuthengisa back to abantwana balapho lo muzi. Because ngiyangibona kungalungi total. Noma sengayiwe enyangeni liyasho lelo dlozi lalapho lithi khona into mina engayifaka kuleyo charity. Eyami yakithi asiyona obuthakathi. Kodwa yinto ekufuna ukuthi isize abantwana bami. So ngize kuzoyigada ngibophumula namhlanje. So kwalowo malume mangathi uyambheka akunalutho lingahlangana. Ithi ngenze example especially abomalume abarish abafundile bayathanda ukuyenza lento leyo. Mawuthi uyambheka sokuwumuntu nje akasena life. Unemali nje ukuthi athenge ngokuya esiswini. Unemali nje ukuthi amana athenge iVaseline. Kodwa imali yakhe seyithathwe abantu abalele. Akukho lula ukuthi ungathatha imali yomuntu olele bose uthi wena ayangikholelwa kulezo zinto. Thokozani. Thokoza gogo. Umalume menilalela bekana ukudayisa imizi yasemakhaya. Ogogo mebeshiya imizi akuqhubeke kube ikhaya. uThomson Masilwane uthi gogo kuyiqiniso yini ukuthi mawubeke inyawo lehashi kuleyo ispoki asisondele ungabe uthi ubeka inyawo lehashi engabe ngingamthatha bavelelwa ke ngoDurban July isontshontshwa inyawo zamahashi soyifake eduze endlini unyawo lehashi ngempela ngabe luyasiqosha ispoki. Thokozani, kuyiqiniso lokho kakhulu kodwa kuya ngokuthi leso sipoko sabulawa njani ngoba ngelele inyawo lehashi ibuye futhi iqake le ndaba yenyawo lehashi libuye futhi lenyawo lehashi uze ihashi naye ihashi lengena usathuthi lengena lidlule ningalali usuku bonke. So it's very important ukuthi uyohlola ukuthi kule ndawo yangakini noma kumprofita noma kunyanga ukuthi ngabe isipoko naso sesibonini ngabe lesi sipoko singaphuma ndlela yini ngoba esinye uyasikhulumisa nje kuphela siphume esinye sifuna yona inyawo lehashi enye ifuna iqaqo lehashi enye ifuna ukusebenza nje impela ngoba usuka ngahambanga kahle lo muntu. Hayi kwaze kwanzima. Usibusiso uVoyise uyakhetha lapho ukuthi ubethathambile asiphindele siubuze umbuzo wakhe uthi kuyiqiniso yini ukuthi it's only abantu abanamakhanda athambile abobona izipoki futhi mune ikhanda eliqinile nje ngokusibona isipoki. Yaqala bekushiwo njalo ngiyazi nami nginosisi ne usisi wami siye sisho njalo sithe ikhanda lakhe lithambile because makaphuzile ubuya nezipoki zonke ubuya nabathakathi and ubazi khona to khona. So usisijabulile siyazi nje makasipoqela indaba injalo makangathi yo umuntu oziphuzela pap. So makabuya 2 o'clock
abuya lapha abuya khona ubuya ngengoma encane athi wathi makathi ba and endaweni esijwayele wathola ukuthi hayi bo phela lo bantu basho nje manje sithatha ngokuthi umuntu wekhanda elithambile ngelinye ilanga ithe 2 o'clock bekune-crisis ekhaya mangiyodlula kuleso strata kumangiyibona lento ngibona ukuthi lento ikhona serious iyabahlupha abantu kodwa kule ndawo yona baba kungenzakala ukuthi masiqondene nawe sibone kodwa masingaqondananga nawe kukhona abantu abasibona nje sindlula endleleni thokozani Yo, wayekunzima. uZandlamini uthi kuyakhulunywa yini ethuneni uma kuyokhulunywa ethuneni kukhulunywa kanjani? kuyakhulunywa ethunyweni baba uma ukhulunywa ethuneni usuka ukuyenza isiko leli walibona ekhaya balenza ukhuluma mhlawumbe ukuthi wemama abantwana sebahlala kimi kunjena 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 yingakho sithi kaningi asikholelwa ukuthi ethuneni uyoqela iy'moto nani esabantu basiphoxa uma bakhuluma ngathi inyanga ngcono siyazi thina ukuthi sibuyaphi and we know exactly into esikhuluma ngawo ukuthi sisuka siyobika lokhu naloku nalokuya masiceda ukukubika lokhu sakubona ubaba omkhulu bakwenza sikuthole bakwenza masiceda ukukubika lokhu ukuthi ngizobika umntwana ngizobika umuzi ngibika imoto izinto ozibikayo lezo sizoklina ithuna lakho dala sakugqina emzini wakho umsamo kulapho-ke uyokhuluma konke okufunayo emsamo uma ngabe impela abakini uyabahlonipha bakhona ekamereni likamama nobaba emsamo thokozani Hayi, thokoza gogo. Eyi, uyangiphoqa noGugu Khumalo uthi kodwa sis njalo alungiphuthi lolu hlelo and ngiyambuza nemibuzo but ngiyaxolisa Mbulazi, ngiyaxolisa, kodwa Khumalo ngingayini nje mase kuthiwa ngikuncome. Bengithi ngifuna ukukuncoma mese kuvalwa yabo sekugcwele sekukhona bonke abantu. Ungixolele bandla, ungixolele Mashobane, ngiyaxolisa Mfungwa. Wena and ngiyakwazi ngempela uqinisile uhlala ubuka futhi ngempela you always ask ama-questions asile. Ngicela nje ungixolele mina nawe singaxabaniswa indaba ebhedayo. Nangu futhi uGugu Khumalo uqinisile ugogo kumanje umalume uphuma igazi ngamehlo. Yo, umalume lo wadayisa indlu njengoba kade usho ukuthi izinto azimlungeli. Yo, cabanga uphuma igazi umalume I'm sure nemali adayisa ngayo umuzi akayikhombi nokuthi wayenzani akaze wayenzani. Eyi, sengathi ningazama ukuthi kumele niwuthenge back umuzi ukuze nogogo ajabule aphumule lapha khona kwazi kuba yinkinga. Aphinde ukuthi kuhlolwa uma kwenze njani. Nangu uMakhosi ethi hamba uyohlola uma unenkinga yezitoki. Uma uhlola ngoba okwamanje sinyanitshela ukuthi uma ngabe isipoki sikhona khuluma ukuthi umuzi sokowakho uthole ukuthi lesipoki asifuni ukuphuma ngoba wakidnepiwa waripiwa wabulawa kuleyo ndawo and abakubo abamazi wagcina afihlwe i-government so akubi lula uzozilwela naye ukuthi iqiniso lize livelele wena uma uphuma uyohlola ngesipoki kulapho khona uthola khona ukuthi yingani sikusokolisa kangaka singafuni ukuphuma lesi sipoki. Isipoki umuntu ongakwazi isipoki umuntu okwaziyo kodwa yazi ukuthi makasangale kuloya mhlaba akasakhuluma ilanguage efana neyakho so uyofanele ukuthi uzame indlela yokukhuluma naye angeke ukhulume noma kanjani noma utshise noma yini phela ukhona umuzi owaqala abantu bathi bayokhipha into bayazi ukuyikhipha yabashaya bakhuleka yabashaya bagijima beza namanzi beza nemithi kwatshisa imithi kwakufuneka nje kuphela ukuthi kuhlole ukuthi indlela yiphi esingena ngayo laphaya thokozani ya hayi let me check ukuthi sisanayo yini eminye mhlampe imibuzo before sidlulele phambili. Nangoku Sibiye esehlekisa ngomalume uthi umalume doesn't see the money is bleeding through his eyes mos. Ngicela ukubuza ukuthi ukhohlwa uma kwenze njani.
Yeah, nayi enye ngicela ubeseyibuzile le bese siyibuzile. Nangu uSibusiso uthi, uSibusiso Thokoza gogo, cela ukubuza kuyenzeka yini imoto ibe nenkinga umuntu uma ashonela kuyona phakathi wangalandwa? Eyami seyahlula ayilungi yavele yathula nje. Cela ukuwuphinda umbuzo ngoba ngiwufunde kabuhlungu. Thokoza gogo, cela ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi imoto ibe nenkinga uma umuntu ashonela kuyona phakathi wangalandwa? Eyami seyahlula ayilungi yavele yathula nje. Thokoza gogo. Kakhulu uqinisile. Uqinisile lapho-ke Sibu, because kakhulu imoto ezithula nje uthi emuntwini ayibheke avele akudla imali njengoba uyabona ukuthi nawe akunala ngathi ubuhlungu khona. Kusuke kuyindaba yesipoki isithando sami. Kusuke kuyindaba yesipoki akwenzakali ukuthi kungabonakali iphutha. La sekubonakala iphutha khona usuke wena somsusile sekahambile. Ithi ngithi kokuqala uma ngabe ungena ngaphakathi kwale moto ukhuluma ukuthi hey mfokabani, mhlawumbe uyamazi wena washona uhamba naye. Mfokabani, ngoba manje ndoda awusekho kulo mhlaba, ngicela ukuthi uhambe uyolala endlini yakho. La ngikhona mina ngisaphila, le moto ngidinga ukuthi ihambe. Uma ngabe-ke wayithenga kumuntu owathole i-accident, thola-ke wesintu inyanga isangoma akugeze akususele lamathunzi amnyama uwasuse, and then uzolahlwa-ke lo muntu so that imoto yakho izophila kabusha. Thokozani. Hey, thokoza gogo. And iba inkinga lento ngoba sometimes uthenga imoto ungazi ukuthi ivelaphi history yakho. Mhlawumbe wena usuyithenga ku-auction or usuyithenga kumuntu naye obeyithenge komunye umuntu. So, iyinkinga ngempela lento iyinkinga. But I think nje kumele sibe careful because especially uma uthenga imoto iyabhalwa imvamisa ukuthi-ke ya-own ubani, ya-own ubani. So it's important to do your own research just to check nje ukuthi ungayiboni usungena entweni eyinkingeni because kuye kuthiwe ngesingisi you buy cheap, you buy twice. Sometimes ucabanga ukuthi nginenhlanhla, ngithola ibhageni ngayithola ishibhe kanjani le moto, kanti ngoba nabo bese beyidlulisa bengasayidingi yey'nkinga ebanika zona. Kuneminye imibuzo engiyibonayo especially emayelana namaphupho engeke ngikwazi ukuthi ngiyi-address-e namhlanje because on Monday ubaba uMnguni uzobe khona ezosichazela amaphupho. So Monday we will have all the time just chazaring your purpose. So Monday nje umuntu amaphupho ofuna ukwazi ukuthi achazani yimi nawe from 7 p.m. so bese nobaba uMnguni uzobe echaza wonke amaphupho. uNdurengo, hi Ndurengo, uthi mawuza ushaqwa ikhanda engathi kusakuma mawuza ushaqwa ikhanda kungathi kusukuma unwele, kusuke kuyisipoki yini leso noma omunye umoya? Ngasho ukuthi yiso isipoki, yabo ingakho kubalulekile-ke ukuthi wazi kahle ukuthi yini lena eyenza ukuthi ngibalekelwe igazi. Mamela, umuntu omunye nomunye unomnazari kuye azalwa nawo. It means umuntu nomuntu unengilosi azalwa nayo. So ingilosi yakho uma ikucheckela la uhleli khona ukuthi khona okungasahambi kahle, akumele ukuthi ube yinyana-profita ngaleyo. Leyo isenseni koba khona into wrong, really khona into wrong, but into ofuna uyi-understand ukuthi ngabe yini ufuna ukumhlola ubusoyazi ukuthi ngabe yini ngenza kanjani. Sometimes wena ucabanga kwangathi into engaka enkulu engaka umosha imali eningi ulanda izinto, kanti into encane uzo-advise-wa nje ukuthi mamela loyo wakho or loyo ubani bani wakini. Thokozani. Thokoza. U-Andile uSthembiso uthi my great grandmother died when I was a kid doing grade 3 and she died at night while I was in bed sleeping with her. I always dream of her like she's still alive. Ngicela bese sisale sesifaka nje ibe in different scenarios but similar kulena ukuthi umuntu mekwenzeka eshone uhleli naye noma ulele naye, kuyenzeka yini ukuthi mhlambe kufanele
ayosuswa kuwena noma into engafanele ube worried ngayo. And then in particular kule scenario ya-Andile othi ugogo wakhe washona belele ndawonye embhedeni and uyamphupha manje as if usaphila. Thokoza gogo. Thokozani Mathe. Kuba kakhulu ukuthi bayamthatha bamisa ethuneni likagogo. Ugogo uhambe inhliziyo yakhe ikuye kakhulu njengoba bemncane. And kubalekile ukuthi bayamisa ethuneni likagogo bafike babike ukuthi nangu uyakhula, nangu naye ayikhulumela ngomlomo wakhe. Umgogo xa khetha naye abone ukuthi u-understand-ile ukuthi umshiye njani, uyazi ukuthi uyidlozi. Ethi ngithi kancane abantu abalele bayaphumula baba ne-peace uma ngabe ebona ukuthi wenze i-peace ngokuthi ukushiyile. Yes, ubumncane but ubefila ukuthi ukuprotectile. But now makasahambile ilihlo lakhe belibheke kuwe kakhulu. Yingakho njalo azahlala vela. Kodwa mawuqala ethuneni lakhe njengensizwa ufika ukuthi manje gogo yimi lona ngikhona futhi nabo utshwala ngikuchithela bona. Uyacala ugogo, alright, ukhulile manje lo muntu uya-understand futhi acceptile ukuthi angithi solo kwamshiya ngaleya nto ukuthi wakushiya ngokuthi umncane and ukushiya unganabani. So now hamba ethuneni. Thokozani. Kunzima ukukhula, thokoza gogo. UNomaziko ngizocela siyiphendule eyakhe cause ngiyazi ukuthi i-affecta abantu abaningi noma ingekho direct kwisihloko ngoba ngazi ukuthi siyoyi-addressa nini. Ngicela simphendule cause ngiyazi ukuthi sinabantu abaningi abanayo le nkinga abangathanda ukuthola le mpendulo. Eyamaphupho ngiyijomba ngoba Monday sizobe sidila nayo eyamaphupho directly. Uthi uNomaziko, thokoza gogo. Kuyenzeka yini ukuthi ube nobumnyama uma ungayanga ukongcwaba ubaba wakho ngenxa yokuthi u-overseas, situation doesn't allow you to go? Ngakusolva kanjani? Asimane singayenzi-ke kube ubaba kuphela, mhlampe kube na umama noma yingane ngoba khona uthola ukuthi bashonelwa yiy'ngane bephesheya. Uthola ukuthi mhlampe amaphepha, i-passport i-expayile isayolungiswa noma ivisa usalindile, athola ukuthi angakwazi ukuthi ahambe. Abanye bashonelwa manje njengoba nje sikwi-lockdown, kukhona abashonelwayo ekhaya uthola ukuthi akakwazi ukuya ngoba awekho namabhanoyi ayayo. So abantu abakuleso simo sokuthi kushonwe ekhaya, ushonelwe umzali noma ushonelwe ingane uphesheya noma ukwelinye nje izwe kungathiwa kungekho phesheya ungakwazi ukuya, kuyenzeka yini ukuthi leyo nto ikufakela amabhadi futhi mekuwukuthi yenzekile, what can you do ukuthi ungayiboni usunobumnyama nesinyama? Thokoza gogo. Lapho kuyiqiniso Mathe, because uma ngabe ubaba umama igazi na before le nto le uyizwa kusuke sekuba khona i-action yenzakalayo, is either uqabana nabantu emsebenzini noma uba nokugula nje kuphela okungaqondakali noma uvelelwa accident, injalo le nto lena. Kodwa uyisolva ngale ndlela mawukude mhlawumbe use-America. I-America inenhlabathi inotshani, ngithanda ukusho njalo kaningi. America inenhlabathi inotshani. Uyahamba ngiya-advise omunye ngathi okay, thenga cigarette, khuluma nomkhulu bekubaba futhi eshonini, mtshela ukuthi ngiyazi ukuthi awusekho emhlabeni, ngixolele angizange ngifike, mangifika ekhaya ngizofika ekhaya ngigeze, okwamanje ngisakuzilela. Ekakhulu sister nje ngifuna ngelinye ilanga sizokhuluma ngendaba yokuzila abantu ba-understand ukuthi mawuthi umuntu udlulile uyamzilela kuyi-important kangakanani. Okwamanje ukuthi nje kuphela ahamba ayophahla, angizothi angene emashophu ayothenga isiwasho afike ageze, igazi lakho lifuna inyongo, funeka aze afike ekhaya mhlazane seka-right afike ekhaya ageze ngenyongo. Into angayenza khona manje makaguqe ngedolo lakhe aphahle, asho ukuthi akhanyise ikarisi elimhlophe, ikhandlela elimhlophe, asho ukuthi ngiyazi baba ukuthi sohambile emhlabeni or mama or sisi, ngixolele ngokungafiki esifeni sakho. Mangifika ekhaya ngizofika ngigeze intambo yakho, ukubonisa ukumhlonipha nokuthi awukho ignorant.
Thokozani. Thokoza gogo, and I think kubalulekile nokuthi nabo abasekhaya bakukhulumele nasemsamo bachaze ukuthi hhayi ukuthi ngoba ubungafuni ukuza kuney'nkinga ngoba baya-understand-a nabo, especially umuntu uma ehambe vele u-overseas usuke elwazi udaba, usuke azi ukuthi kwenzekani. Hlampe uma kuwukuthi umuntu okuyena oqondene nomsamo ekhaya, umtshele akukhulumele, abike udaba lwakho. Uthini lapho gogo? Yebo, lapho injalo mama. Ekhaya uma kunomsebenzi kushoda abantwana, let's say omunye usetronkweni uboshiwe, uyabikelwa naye loyo ukuthi akekho njengoba nimbona ngekho uyowavelelwa ingozi esona manje usetrongweni, ukuze angavelelwa iy'ngozi eziningi, angathathi amalanga amade aloka lapho. Uyancingela umuntu edlozini, uyaye emsamo impela injalo. Kanti nafuthi aphuma uyatshelwa naye umufi. Thokozani. Thokoza gogo. Ngicela uku-add-a futhi kule ngiyazi ukuthi soyenza i-topic eqondene nokuzila emasontweni alandelayo, kodwa ngicela ukwenza ukukhuluma ngeyelokhuzana, ngeyabo laba abaphesheya ukuthi wenze njani uma kushoniwe ekhaya uthole ukuthi ngihlalela ne-boyfriend yami phesheya noma ngihlalela angithi boyfriend nje ngingathi umkhonyana, ngoba abanye abakhonyana bethu abakhonyana nje base-home affairs kodwa kubona abakhonyana baziwe ekhaya nabakhonyana benyongo. Ngihlalele nomuntu wami, ngiyamchazela ukuthi thina ekhaya uma kushonile akulalwa noma ngiyaqhubeka ngilale naye. Kwenzeka njani, kufanele ngenze njani uma ngabe kuwukuthi ngisuke nginomuntu wakwelinye izwe othi yena akayi-understand-i le nto yokuzila. Yazi iyinkinga kanjani sisimathe, because uzogula ngempela uzogula ukuthi ungathi mina ngiyenzile angigulanga lokho, uzogula and ukugula kwakho uzokhumbula masowulele ukuthi sewusesitulweni noku-wheelchair ukuthi mari yileya problem engayenza. Uba namashwa, abanye baba nale nto engathi it's like i-stroke, hlala umzimba wakhe unyakaza njalo. Abanye igazi lakho maselingqolile, wonke umuntu wesifazane ohlangana naye uyabola, or umuntu wesilisa uyabola. Umuntu uma eshonelwe, it's nature injalo. Mina ngihlala ne-India, al-understand, lenze li-understand because wozosala nale nkinga. Kwayena uzabashwa wathi wangithela ngesiki, kanti amashwa wakini. Ku-important ukuthi uma kushoniwe ekhaya hlonipha, fikela certain time baze bakhumule, mhlawumbe ngoba umuntu omusha uyabafonela ekhaya ukuthi mina ngoba emsebenzini mhlawumbe wenze excuse ngithi awufuna ukudelela, mina emsebenzini basho bathi okay ceda inyanga mayiphela mamela uzabe sowuyazi ukuthi sowuqedile ukumuna, ngena ebhavini ugeze nje ngamanzi ngoba ukude, ngeke bathi thatha lokhu nalokhuya. Lokho kuzokusiza kakhulu. Asikuzwa-ke gogo manje, angazi ngicela ningitshele ukuthi mina ngedwa yini engilokhuzayo. Imina ngedwa yini engingamuzwa ugogo noma asimuzwa sonke. Let me know ukuthi nisezwa yini nina ngoba mina angimuzwa, angizwa gogo, angizwa at all. Angazi ukuthi kwenzekani. Uzobuya ugogo uzosijoyina khona manje. Oh Gugu, ngiyabonga Gugu. Let me check indaba yey'namba ukuthi uGugu iy'namba ziwu-11. Angi-check-e, awuthi ngi-check-e kahle. 060. Oh, ngifake ulo 8 lo ongabhilongi la. 3889753. Thank you so much. Thank you so much Mtungwa. Guys, nayi inamba yagogo okuyiyona e-right, kusho ukuthi bengibhale ngephutha. Let me look for the one ebengiyifakile khona ngizosheshe ngiyikhiphe. Sisalinde ugogo uzophinda sijoyina, ngazi bekwenzekani lapha kwi-sound. Okay, let me delete this one ukuze abantu bangaduki.
This I'm trying. Okay, I can't delete it. Angizoyidelete later ku-YouTube. But this is the new number le esilokhuzana. Uthi uSibusiso ngiyabonga ngempendulo washonela phakathi kade sibuya kadokotela. Hey guys, zinzima lezinto, zinzima lezinto. Ngicela nje nibe ready nayo yonke imibuzo. Ngisabheka amanye ama-questions esizowabuza mengabe efika ugogo Thokoza. Ningabiki iy'poki nani bandla mesenishonile, niyeke abantu bathathe iy'moto zenu nemizi yenu. Ningalona isipokela la mese sithenga imizi yenu bakithi. Nibayeke omalume bayidayisa imizi yenu siyithenge cheap thina bahamba bayoyidakelwa imali. Ningalona izosihlupha. Abanye babeka ngathi umuntu nje kunento egidayo, kunento eyenza ukuthi uzadla. Mina bengithi ngifuna uku-addressa lokhuzana wethu uMakhosi. Uthi sibanzi isiZulu anganelisekile ngendaba yasemathuneni njengoba echaza uMakhosi, kodwa ngisaba ukuphikisa. Hey, isiZulu sibanzi, even in the simplest things. Kuthiwa kuyocela kuthiwa esigodini sangakithi asenzi kanje. Nomunye athi hayi kwesangakithi isigodi asenzi kanje. So I think what we can take here is just basics. Njengoba echaza futhi uMakhosi ukuthi indlela angasiza ngayo uThenjiwe akuyona indlela angasiza ngayo omunye umuntu, ngoba lamadlozi ethu awasebenzi ngokufana. Izinto zethu ngesilashwe ngendlela eyodwa, ngesilashwe into eyodwa. So I think nayo leyo nto iya nangelokhuzana-ke nange-culture, nangokuthi nina as umndeni nenza kanjani, or nina esigodini sangakini nenza kanjani, ngoba hey kwezinye iy'ndawo uye kufike nje kuthiwa umnumzane nje ungcwatshwe endlini. Have you guys ever heard of that? Please let me know if you have. Khona iy'ndawo ekuthiwa nje umnumzane akancwatshwe emathuneni nabafokazana, umnumzane ungcwatshwe endlini kwakhe. Kwezinye ungcwatshwa phambi komnyango, umnumzane nje ungcwatshwa phambi kwakhe. Mungena emnyango ufanele ujombe ithuna laba bakhona. So isiZulu is very complicated, very very complicated. Okunye kuyathusa uma ungakwazi, kodwa kunomali kubantu bakhona. Uphikimpi uthi hey lento yey'poki ngiyayazi ngampela, sahlupha kakhulu kamakhelwane Adams. Hey nami ngingafakaza nje impela ikhona iy'ndawo engizaziyo ngicela nibambe kancane nanguMakhosi. Guys, so sorry about that. Uyabuya uyangena. Anihlanganiseni imali nje ke nidonate nje sithengele uMakhosi ifoni ephilayo ukuze simbone kahle nokuthi angalokho ehlushwa ifoni. Mina abe ngiyamthengela manje ngiyithathaphi imali engekho nama-comedy show, kungekho ngisho izinto umuntu akwazi ukuzenza. Senzeni nje i-collection sithengele oMakhosi bethu abasisiza kangaka nge-information, amafoni. Ngisho ngathiwa sifake o-R10 sonke yazi. Ubalungile uthi ngicela ukubuza lana, uma ucindezeleka uma ulele kungenzeka yini ukuthi isipoki? Ngihlezi ngiphupha ngathi khona ongicindezelayo kodwa ngathi kwenzeka ngempela, kuba ngathi ngiyayazi-ke naleyo nto, ngeke ngizwe ngayo, yayijwayele ukwenza uma wami kanzima kanjani. As soon as ebuya uMakhosi, I will definitely make sure ukuthi ngiyambuza lo mbuzo. Unomzamo Zaza Mphaka uthi ezinye ifamily do not believe ngokulanda imiphefumulo yabantu. Kwenzekani kule miphefumulo ingalandwayo zifamily zayo? That's a very important question ekufanele siyibuze. Abanye abantu izimoto bazibika emsamo bazithengele ngenyongo, bangasho emsamo mase bezidayisa. Eish, that is so true. Lo muntu oyithengile bese imnika inkinga ngempela ingakunika inkinga engapheli. Abanye bayise ey'nyangeni, inyanga iyoyifaka ukuthi le moto ngeke ithinte umuntu, ngeke wena bese uyayithenga, akasaphindele enyangeni uma ngabe seyoyidayisa.
uyithenge wena imoto, uthi uhamba ngayo iy'nto zakhe y'cabanga ukuthi wena uyintshontshile imoto ngoba awubikiwe, ayikwazi. Inyanga yakhe nje i-protect-e yena ukuthi le moto le ngeke ithathwe omunye umuntu. Wena neda ungene emotweni yakho osuyikhokhela uyithengile, iy'nto zakhona ayicabanga ukuthi uyisela, uyayintshontsha leyo moto. Akabuye nkosi yami uMakhosi sokhuluma le zinto it's getting more interesting. Sibusiso ngiyabonga ngempendulo ashona yabe sesiyifundile la. uGugu uthi uma ngihlala eflethini ngithenga imoto, ngingakwazi yini ukuyishisela impepho ngiyibike uma iflethi kungelami or kumele ngiye emakhaya? Eyi, I think bake basho kodwa ukuthi ngathi emaflethini uyakwazi ukwenza kodwa angingaphenduli, asilinde uMakhosi ayichaze kahle. Futhi Thokoza gogo, mina nginenkinga umama wami washona kodwa kuye kwenzeke ngibone engathi ukhona endlini, ngicela ukubuza ukuthi uyapoka yini? Yo, mhlawumbe umama usuke ezoyibonela iy'ngane zakhe nje noma mhlampe khona into azama ukunichazela yona. Let me try again to call uMakhosi and find out ukuthi iyiphi inkinga. In the meantime guys, nayi inamba yaMakhosi. Please ngicela niyibhale ukuze nikwazi ukumcontact-a, nikwazi ukukhuluma naye. Siyezwa ukwazi ukuthi selikhona i-coronavirus eNingizimu Afrika. Lonke ilizwe selivaliwe. Abantu kufanele bahlale ngaphakathi ezindlini basebenzela ekhaya. Leli gciwane libi kakhulu, kodwa-ke I just played that video so that I don't leave you with absolutely nothing. I do apologize. uMakhosi usazama laphana ukulungisa ukuthi aphinda angene. Ubanele uthi uMangcobo yini loyo gogo? No, akuyena uMangcobo, but if you do wanna watch uMangcobo esixoxela about i-journey yakhe as uMakhosi, ikhona khona la. If ubheka u-Quarantine Diaries with Don Thandeka King, uzoyithola imnandi kanjani. Silinde ugogo silinde ugogo ukuthi azolokhuza, azosiqedelela imibuzo. Uthuza kodwa khona usiko bese kube khona isiko. Sisithenjiswe ethuneni kuhlala amathambo not imphefumulo walowo muntu osuke esedlulile, unless nenza iphutha lokushiya ihlahla ethuneni. Kodwa in most cases umphefumulo uyiswa ekhaya. So uma ukhuluma ethuneni usukhuluma nobani? Ithuna luwusiko ngoba sonke siyalwenza lolo siko lokufaka umzimba kulona. Isiko or wenziwa umuzi or izigodi etc. But ukufa nethuna kuwusiko lomuntu ophilayo azodlula kulona. I think in this case bekushiya indaba yasemathuneni because uma kukhulunywa ngomuntu opokayo, chances are lowo muntu akalandwanga. Ngoba ukuba kuthiwa bamlanda kahle ngehlahla konke kwahamba kahle usekhaya, ngaba kahleli kwezinye iy'ndawo la apoka khona. Ngabe akapoki. So I think usijoyine late wesuke kukhulunywa ngendaba yey'poki la. When you buy a house and uthole ukuthi unespoki, or you buy a car uthole ukuthi kwakunomuntu oshonele khona, zonke lezo zinto. Ngicela ukuphinde nginifake ku-mute kancane ngizwe ukuthi uMakhosi kuhamba kanjani.
I do apologize, guys. So sorry, yes. I am so sorry. Ningixolele. Kodwa nje ngicela ningihloniphe guys, ngidlale ilotho yazi ngine-feeling nje ukuthi sengiyi-millionaire ngathi ngizowina. And it's a lot of money yazi this week. So nje ngicela ningihloniphe because kuzobe kungasekho indaba yamaMkhize, kuzobe sekukhona uMamphumulo manje sekudlisa uThenjiwe. Oh yes, that you will understand more kwi-first part. Okwamanje sisalahlekelwe uMakhosi, uyazama uku-connecta to come back azophendula eminye imibuzo esinayo. Iyahlupha indaba ye-network guys. Iyahlupha indaba ye-network. Angazi ngempela ukuthi kwenzekani. But we will wait. We will try. If kuwukuthi akakwazi ukubuya, ngizomane nginiphendulele mina le mibuzo noma ngingawazi ama-answers. Ukuglisha. Hey ugogo uyabuya Nkosi yami, uhlushwa ifoni yazi. Uhlushwa ifoni, angiyiwina ngempela le lotho ngizomthengela ifoni entsha ngoba hayi iyasihlupha le foni yakhe, kodwa-ke uzobuya. She is trying to connect again with us. So let us hope ukuthi konke kuzohamba kahle. Uzobuya ugogo. Sonke abalapha we will get to share hey cha ngizonenzela ibhrayi, kodwa le bhrayi sizoyenza through here. Mina ngizobe nihlele emakhaya nami ngilana ngenza ibhrayi. Si-celebrate ukuthi nje sengiwina ilotho. Because phela manje hey asifuni ukuphula imithetho ye-social distancing and angeke ngikwazi ukunipha imali because imali ithi ifika kuwena isuke isithi into ezandla eziningi, ngaze nginiphe imali ene-coronavirus la, nginithanda kakhulu. Ngcono nje nginganibulali, ngeke nginiphe leyo mali. Awasibulala ugogo. Ayekho isangoma la kunina, ngimnika i-link ajoyine mhlawumbe ozokwazi ukusichazela noma ozaziyo izinto zesintu. Khathi sisalinde ugogo abesichazela. Ngoba mina mase ngithi ngiyaqala ngiyanichazela ngizomosha izinto nje. Nginichazele into ey'ngekho. Nginichazele nje izinto ezibhedayo. Ngibhede. Let me try again and see ukuthi kwenzekani. Thokoza gogo. Sebefuna ukungibulala labantu bathi nje bafuna wena. Awu Jehova, ngiyayicabanga nami yazi. Khuluma nogogo na ngizokutshela. Athi yalo. Mingalungi. Mugibelisene esihlahleni noma phekweni. Agibele phekweni lori esihlahleni izolunga. Okay, sure. Na kuyavela. Okay, thank you. Ayike guys sekuyalunga. Yey, wabuya. Cabanga kusebuyileke nje sengiyitshela ngani nje ngeke ngimfake. Funa nje nibuke mina. Cabangani. Thokozani. Eshe bangibulala. Hey, ngiyaxolisa Nkosi yami. I-network. Ngiyabatshela ukuthi asicollect imali sikuthengele ifoni. Fanele siyenze Asemlive. Ngiyaxolisa kakhulu, ngiyaxolisa. Yo, angisasebenzanga. Yazi ngasikhuluma isilungu sangiphathisa ubuthongo. Ngathi bukahle ngibuyele futhi. usikhuluma isingisi kuze bafunde. Ngithi masicala nje ngifika la ngithi nje ngivele ngiphathe nje ubuthongo. Thokozani, ngiyaxolisa kakhulu izithandwa zami, ngiyaxolisa. Yo, sengikhona. Hayi awuthi sibheke imibuzo. uSibusiso uthi thokoza gogo, makuthiwa ingane ihabulile umoya omubi kusuke kuyisipoki yini? Cha, asisipoki. Umntwana makahabule umoya omubi, umntwana odonsa imimoya ekufana
nokuthi adlulane nabomama, singithi example, abomama abayigcobise ngey'tepu ey'khulu balungisela kuyolala nabobaba, umntana ngizathini, odonsa umoya wabathakathi. Umntana phela umuntu kaNkulunkulu, yonke into elula uyayibamba. So isipoki umntwana angaqhuzuleka, amemeze, ayenze nje ama-action engathi khona into ayibonayo. Thokozani. Yebo, Thokoza. Ngizama ukubuka eminye imibuzo lana. Bisimningi kakhulu imibuzo manje eminye isingilahlekele, kodwa ngiyazama ukuthi ngiyithole because there were so many interesting questions ebibuzwa. Guys, please do ask your questions. If ungawufunda umbuzo wakho ngicela uphinde uwubhale ngoba mhlampe sengiwukhohliwe. Nangu uGugu ebuza ukuthi uma ngihlala eflethini ngithenga imoto, ngingakwazi yini ukuyishisela impepho ngiyibike khona eflethini uma iflethi kungelami, or kumele ngiye ekhaya? Kubalulekile kakhulu ukuthi ishisele Gugu ngoba ekhaya ngoDisemba. Ithi uma uye ekhaya uyazi ukuthi uyichithela inyongo, uyihlabela uyibike kudala ukuthi le imoto yenu, bakwazi ukuthi bakuprotecte nayo. Thokozani. Thokoza gogo. Ubalungile Hlatshwayo uthi ngicela ukubuza lana, uma ucindezeleka uma ulele kungenzeka yini ukuthi yisipoki? Ngihlezi ngiphupha ngathi khona ongicindezelayo kodwa ngathi kwenzeka ngempela, kuba ngathi angilele. Lokho kungenzeka ukuthi isipoko, kungenzeka ukuthi indawo ofike kuyo or ohlala kuyo ibikadile kunomuntu. So uyabona ukuthi aninankulumo, aninalutho, or else ngesinye isikhathi ngingasho kuwe-ke kuyenzakala ukuthi uhlala ne-boyfriend, awazi ukuthi ibuyaphi, awazi ukuthi uyahlushwa isipoki siphi. Isipoki singahlupha wena-ke ntombazana ukuze lo akwazi ukusabela ayomlalisa. So kukaningi okwenzakalayo. Kungenzakala ukuthi uma ulokhu uhlala umphupha ukwenza aware ukuthi ngisize, ngifuna ukuyolala. Thokozani. Bese seyifundile lena. I'm just trying to go back and read okunye bese ngakufundi. I think asimane sidlulele phambili. Uma kuwukuthi-ke mhlampe nakho-ke sengithandana nomuntu oke wahlala nentombi noma oke waganwa, uthola ukuthi umama wekhaya washonela khona lapha ekhaya, ngenze njani-ke mina as umama omusha mese kuwukuthi sengifuna ukuthi ngiyoqala impilo entsha nalo baba ngimuvele khona ekhaya? Into oyi-addressa kanjani leyo? Nokuthi mekuwukuthi umama oshonile owahlala khona, ngiyaqhubeka nami ngiyolala kulowo mbhede abelala kuwona? Into esiyi-addressa kanjani leyo? Ngoba phela ngeke ngithi ngifika ngiyintombi ngibe ngiguqula imbhede ngikhiphe izinto emzini womuntu, noma nami mekuwukuthi bengishadile washona ubaba wekhaya sengiqomile omunye umuntu, ngenze njani? Ngiyamngenisa azolala la bengilala khona nobaba wekhaya, kwenziwa njani kuleso simo? Ake ngithi umthatha ngale simo sokuthi niyathandana, awunamali eningi and manje awunakuthi uzotshintsha ifenisha. Into efuna uyenza isikhathi singakanani upartner wakho ashonile, important kakhulu ukuthi upartner wakho besaqeda unyaka na, besagezile na. Ngoba uma uhlangana naye ngokogeza intambo yomfazi noma yendoda, fanele kuqhubeke ukuphuzana iy'mbiza lezi aziphuza zale ntambo. Kufuneka makageza nawe noma ke umndeni uzabubuza manje. Kodwa uma ngabe kukuthi bese kukade bahlukene, akubike phela kulo mama ulena ukuthi phela ungamangali lapha ekhaya, sengithole umngane or sengithole umuntu engimthandayo ozosiza abantwana, ozosiza nami. Kubalulekile kakhulu lokho ngoba uma ngabe umthatha umfaka nje kuphela ngasendlini, uyoqala manje azaqa yenzeni, akhuluma ukuthi khona into emkhamayo, yena ufuna indlu entsha. Kanti nokutshintsha umbhede ukumhlonipha unkosikazi wakho lele, unika abantwana bakhe umbhede wakho noma ukhiphe, ukumhlonipha-ke, sisho njalo-ke thina. Akusho kona ukuthi awumhloniphanga uma ungokokhiphi.
imali yiyo eshoyo nokuthi u-explainele umuntu olele ukuthi mamela muntu omdala sowulele manje sobidlozi manje sewunomngani kuyakusiza kakhulu lokho kunokuthi uthule nje ufake umuntu embhedeni umuntu uhlale naye omunye yebo uyakuzalela kodwa akaphumuli ngaphansi kwalo muzi nabantwana abazalayo ababi nanix kuba abantwana nje ngoba kubikwami. Thokoza gogo. Umelusi Qondani uthi kuyiqiniso yini ukuthi imoto uma uyithenga wayibika ngokuyihlabela kuzomele uyihlabele njalo uma ungasayihlabeli yona iyazihlabela noma yenza ingozi ezochitha igazi. I'm watching from Germiston. Uma uthi imoto uyithengile wathi uyayihlabela-ke khathi uyibika kungenzeka yini ukuthi uma ungasayihlabeli bese iyayihlabela yona kancane kancane ishayise umuntu ichithe igazi manje ifuna ukuhlatshela. Hayi cha mina angikwazi lokho baba angikwazi imoto uyifanisa nomuzi wakho imoto uyobike kubantu abadala ukuthi nayi imoto yethu abantu abadala akisebenzeni nayi imoto yethu uma ngabe uyihlabele imvu noma ini usuke ubike uthi leli gazi ngilichitha la ngivika ukuthi kungaphinde kube negazi elizochitha ngaphansi kwale moto ingakho kaningi mangakwenza njalo kufanele kube khona ibrand uzophahla ukuhlanganisa abantu abadala ebekade baphila ngaleso sikhathi babone ukuthi nayi phela sobathengele imoto ekuwukuthi bona bebathenga amahashi bekade kuzinto abazisebenzisayo nabo bebazibika noma inkomo seyizelile bekade babika so kanjalo nje asukuthi akufani nokuthi mos asithi ukuthwala akufani nokuthwala lokho awuthwali mos ngemoto yakho usukubika Thokozani. Thokoza gogo. I think mengabe kuwukuthi imoto ubuyithole vele ngendlela yokukhohlakala kungakhona ukuthi uyithenge ngemali eclean uyithenge ngemali yokuthwala uyihlabele mhlawumbe unotikolosho bokuthi ukwazi ukuthola izinto ezibukhazikhazi njengazo iy'moto then-ke kuzofanele uhlale uyihlabela hayi ukuthi usuhlabela yona usuhlabela labo otikoloshe laba abahamba nawe kuyona uthini lapho gogo? Lapho iciniso ngoba into mangabe uthwele ngayo and uyithole ngegazi uzofanele ukuthi uhlale uyiphilisa ngegazi awungeke uze uthi uthole into ngegazi usovele uyahlala nje izodla wena so yingakho ukuthwala nokubika ku-different ngoba ukubika kwakho uyabika kayi-one akufani nanoma uthi ngiyenza umbongo every year kune-different nalapho umuntu othwele khona izinto lapho angazisebenzisi total igazi nje kuphela anganika yonke into nidle yena angadli total ngenxa yokuthi uyazi ukuthi yena udlani lapho. Thokozani. Hey, thokoza gogo. Ukhulile Nkonyane uthi cela ugogo asiphendulele lo mbuzo but awubhalile umbuzo ngicela abantu uphinde ungibhalele umbuzo meke ukuthi ubhalile ungidukele angiwuboni ngicela ungiphindele umbuzo Khulile lo ofuna ugogo ukuthi awuphendule please ngiyacela sisi. Uzandla mina uyabuya futhi umuntu ucaca kanye uma wena ungena umuntu owacaca wena ujola nomfazi womuntu or indoda yomuntu. Yo ngisho kuthiwa umuntu usashona kusho ukuthi kodwa usajola nomuntu kwaze kwayinkinga bakithi especially abantu laba abangena ngenyongo hey kwaze kwayinkinga hey kunzima ukuba umuntu omnyama. Angizwa kahle sisimatheni ukuthi uthandana nomuntu olele. No uthi ngiyayazi lento ayishoyo nami ngesiZulu umuntu ukucaca umshado lo wesiZulu lo wesinto othelwa ngenyongo uthi umuntu ucaca kanye especially it refers to umuntu wesifazane because indoda iyakwazi ukuthatha omunye umfazi ibinawo omunye umfazi if uyindoda uzothandana nomfelokazi usuke usathathe umfazi womuntu ngoba akusho ukuthi umuntu ngoba eseshonile angazochaza kanjani ukuthi usephumile endodeni kufana nokuthi uma uzoshada indoda eshonelwe umfazi still wena umamncane akukwenza umamkhulu uyafana nomuntu osesithenjini
kuwukuthi umamkhulu akasekho ngokwenyama, kodwa akusho ukuthi ene it's a fresh relationship enganawo omunye umuntu, ngoba ngisho ngathi uyashada nomuntu mewukuthi sekufanele ayokwenzelwa ama-unveiling, iy'ngane zakhe y'funa ukumenzela into, iy'ngane zakhe umsamo wala ekhaya kusafanele uyabizwa naye lowo muntu emsamo. So kuyafana nokuthi usayimbangi yakho lowo muntu. Uyayizwa baba? Hhayi, iyazwakala, injalo yona, injalo. Hhayi, iyazwakala kahle. Umelusi uthi uyabonga kakhulu, asiphindele uza uthi ayihlatshelwa imoto Makhosi, kuyaphahlwa kuphela. Uma ushisa impepho for loyo moto iba inkinga ngoba kuningi ongeke usakwenza kuyona, iba into yethonga eliba nomona ngayo, awukwazi ukuzula ulayishe nabantu noma kunjalo kodwa iyakuphahlela. Usho indaba yokuthi imoto kungcono uyiphahlele ungayihlabeli ngoba ithonga liba nomona. Bengithi ngisafuna ukubuza-ke mina ukuthi mekuwukuthi imoto uyibike edlozini, bese uyenze njani-ke before uyidayise futhi fanele uphinde uyolibikela idlozi ukuthi usuyayidayisa, noma ukulungile umane uyidayise nje oyithengayo Exactly. inkinga ukuthi Exactly. yebo Makhosi. Injalo sisimathe. Uma ngabe imoto yakho sebehambisa noma uthengisa indlu, uyaphinda futhi wenza umsebenzi usho ukuthi ngiyayithengisa le moto, ngoba uzoyithengisa ibe nama-complain, umuntu wakhona abuye akutshela ukuthi lana nakulunganga, funa ukubhadale futhi wenzeni ngoba le moto wayibika. Ngicela ukuphendula kumfowethu othi imoto ayihlatshelwa. Uma ngabe imoto ungayihlabelanga baba, isazoliqhitha igazi ngoba wena awubatshelanga abantu bakini ukuthi uthengena imoto, uthengena something like high, ngoba manje kuthengwa imoto asemahashi, akunandlela enye. Uma ngabe ihashi likhona or lizele bekubongwa ekhaya kwenza utshwala, biza abantu bazodla. So manje uma ngabe awuyihlabeli totally, ngifuna ukwazi ukuthi uyabaphahla mawuqeda uyabonga. Uma ngabe uthola i-accident ublame abantu ngoba awubatshelanga ngegazi ukuthi awufuni ukulibona igazi liphuma phakathi kwale moto. Fanele ukubatshele makwenzakala intando kwaNkulunkulu, hhayi intando yomuntu. So ngalesikhathi uthatha inyongo uyithela, kulapho ibonakala khona ukuthi ibikiwe njengomakoti asebenzisela inyongo. Uma ngabe uyishisela impepha nje kuphela, loko akusho ukuthi sewuyibikile. Iyenze iphathi yomndeni yakho so that izophukela kuwe. Ungayenzi into edlulayo, into esiyiphahla nje indlule siyazi ukuthi into engasiyasekhaya, into kaMkwena. Nyabazisa ukuthi wakaHlongwane ukhona ufuna 1 2 3, wena Hlongwane uzahlanganisa igazi nabakini uqhithe ubatshele ukuthi manje uthini. Thokozani. Thokoza gogo. Manje ngoba isikhathi esiningi asinawo ucash wokuthenga iy'moto, siyithenga ngesikweletu ebhenki. Uyayibika-ke kungakabi eyakho fully, kuwukuthi kahle kahle yasebhenki, wena kuyobe yakho mhlawumbe after 3 years or after 5 years usuqeda ukuyikhokhela. Same thing nezindlu, senze njani? Uyayibika into ongaqedile ukuyikhokhela noma uyalinda uqede ukuyikhokhela bese kuyima uyibika? Ibike izinto zakho zivuleke, ngoba ngalesikhathi ungayibikanga kobe ucela bani ukuthi akusize ubani? Hhayi. Utshela bani ukuthi le moto ishoda nge-100,000. Kukhona izindlela abayazi sikhona, faneke siphele.
Usweet lady asimphendulele umbuzo. Thokozani, Thokoza Gogo, thokoza. sisakulindile ke. Awungiboni ngikhona ngibuyile. Makuphahlweni bo kuyo noma engalahleki kuyo. Kuyenzeka. Gogo uyangibona manje? Ngiyakubona ngithokozile ngiyakuzwa manje. Waphinde wahamba futhi. Usuyangibona gogo? Gogo uyangibona na? Mathe. Okay. Usweet lady uthi kuyenzeka. Ngiyakuzwa kahle manje ngiyakubona futhi. Okay, ngiyabonga Thokoza. Uthi kuyenzeka yini idlozi likukhethela umuntu okumele ube nobudlelwane nalo naye? Hey, lento yedlozi yokuthi ikukhethele mina elami Kuyenzeka simathe mina elami lalingikhethela uPatrice Motsepe lingifunela imali. Hey, ungiziba. Akangifuni lutho wenze njani mase likukhethelile yena engakufuni. Ngicela uphendule umbuzo on-serious. Kuyenzeka yini idlozi likukhethela umuntu? kuyenzakala likukhethele kwamampela. Belikukhethela umuntu wena ongamthandi. Ukugqina somthanda kakhulu iyenzakala kubantu abanekholini abo bani. And uthole ukuthi lo muntu abanayo uyakwazi ukubekezela than lo yakade angeke azikhethele yena. Aze atshelwe ukuthi yabona nje ngikuthole nomuntu so. Le moto enihamba ngayo ngizoyirola. Uzothola i-accident. Iyayenzakala umuntu uyakhethelwa. Kodwa ku-important ke ukuthi uhambe uyobuza kusangoma noma kunyanga ukuthi ngempela lo muntu ngikhethelwe idlozi. Noma uyena Ngoba ngesinye isikhathi nabathakathi bayenza ngesilwane njalo bakubona umuntu omunye solo kwamlinda uzuguge kozani. Thokoza. Usuku uthi umuntu engafela ezandleni zakho usemsebenzini njengomnikazi ube ulokhu umbona ama-flashback yisipoki yini leso futhi kumele wenze njani? Mhlawumbe asikithi mhlambe nje usebenza kwi-healthcare sector noma udokotela noma unesi kodwa nje usebenza mhlambe kwi-healthcare umuntu mengase afele ezandleni zakho usemsebenzini bese lokhu umbona kuma-flashbacks kufanele wenze njani? Nanokuthi-ke nje in general umuntu mengabe efele ezandleni zakho akuyena owakini usemsebenzini noma mhlawumbe ukuthi uyosiza la kunengozi khona umuntu amane umphefumulo uphumele ezandleni zakho kufanele wenze njani? Lokho futhi akusho ukuthi umbulali inormal leyo nto. Ngesinye isikhathi abantu bayashona la emgwaqweni uthi uyosiza umntwana abangasuki kuwe. Leyo nto leyo iyayenza ukuthi ukwazi ukuyiqoqa ukhulume. Mhlambe ngalesikhathi ungena emsebenzini thola isikhathi sakho eqeleni sokukhuluma nje kuphela ukuthi ngicela uyolala mina ngikubulala. Ngesinye isikhathi lo muntu ufuna ukukhuluma nawe ufuna usizo lokuthi ngifuna ukuyophumula ngishiye 1 2 3 aloku angakwazi ningazani. Mhlambe ngesinye isikhathi wamnika uthando ngesikhathi esesibhedlela noma udokotela lo muntu lokhu uyambona ufika ukuthi yazi the only person ongakhulula umoya wami uloya sister noma loya doctor. Asinto embi, just khuluma nalo moya walo muntu ukuthi umuntu abantu angikwazi ngangithi ngiyakusiza wahamba so ngicela uhambe uyozilalela. Kuzoba only one dream and uzobona kulelo phupho azasalisa hamba. Nangomunye futhi kalokhuzana kaSibusiso uthi uma ucindezeleke ebusuku bese uthi uzama ukulwa kuvele kukhulume ugogo wakho osewashona athi ungathuki bengizokubheka. Ngabe ugogo uyisipoki yini? Sikhona isipoki angingathi isipoki. Ukhona umuntu ongasekho ofika kahle ungakhona ukuthi ufika ngobubi njengesipoki. Ukhona ukuthi umuntu ongasekho afike kahle kuwena kodwa umbone mefika. Yebo, bakhona abantu abafika kahle and ukwazi ukumbona kodwa umqondo wakho ngathi ulele
and uyafila ukuthi bengikhuluma naye ngixoxa naye ingakho ngithe last time kuyinhlanhla kubona umuntu wakinalele ukhulume naye. So njengoba athi yena bekanyatheleka makanyatheleka athi ungathuki yimi, it because bekangafuni ambone mhlambe, ngasho ngithi mhlambe. Kodwa abantu abadala kaningi mabazokhuluma nathi kuba njalo, uba weak, uba kude, so that ungazomdisturb acede ukukhuluma into afuna ukukutshela yona. So kusho ukuthi yena ithe makanyatheleka wathuka wanyakaza wangakho ugogo athi ungathuki bengizokubheka ukuthi ukahle na. Bese yena uyasho nje ukuthi ngiqela ungezi ngendlela enjalo. Uyakwazi ukukhuluma naye, bekuwabantu baphila emhlabeni. Khuluma nawe ukuthi mawuza ngaleyo ndlela uyangithusa futhi angikwazi ukukuzwa kahle, uzavela ngenye indlela. Thokozani. Thokoza gogo. Uphakimpi uthi, hey Phakimpi buyele ekhaya. Yabo lento yokuba amabhunguka. Uthi Thokoza gogo, ngicela ukubuza uma ubhungukile iminyaka ungabuye ekhaya, kuyenzeka yini ukuthi idlozi likulande ngezinyoka? Uma ulele uphupha izinyoka, uthi uyahamba ubone izinyoka endleleni. Thokoza. Ya, kusho kuya ngokuthi uma ngabe bathakazela ekhaya kini isiphi isilwane esivelayo. Kaningi abantu balandwa ngendlela enjalo. Uthola ukuthi leso silwane leso asizokulimaza, kodwa siyakukhumbuza ukuthi abantu bayaphela ekhaya. And ngesinye isikhathi mozovelelwa yinto ubona sona lesilwane. Makukhona la ngathi khona kubheda khona ubona sona lesilwane. So uma ngabe uke wahamba wangazi wabuya ubona ukuthi awusazi ekhaya kukuphi, kuyi-important kakhulu ukuthi ukume esigangeni ukubonakala ukuthi nawe upha le ndaba awuvele nje uthule. Makenze njalo sisimatheni. So indaba yokubhukuka asizame ukuyinciphisa siye emakhaya. Sengizobuza umbuzo wokugcina lo guys, but nayi inamba yagogo abafuna ukubuza eminye imibuzo, please do buza. Khona omunye ongenayo. Ngicela ukulokhuza. Hayi bese sike sawu-addressa la. Let me now uZadlamini uthi uma leyo nto ilethwe idlozi liyazi ingakafiki, konke okuphuma ethongweni akuyindawo unless ungaziphethe kahle. Makhosi, uma uhlabela imoto ekhokha i-installments bese uphelelwa umsebenzi bese iyadliwa ube wena uyihlabelile, kwenzekani kuleyo moto nakuphela mangabe kuwukuthi isidliwe-ke imoto ubuyihlabelile uyithenge nge-installment idliwe, ngoba midliwa phela usanaso isikhathi sokuphinda uyihlabele uyibike ukuthi hayi isiyahamba manje isiya komunye umuntu. Umuntu ahamba ayoyithenga kwi-auction. Kwenzekani kwimoto enjalo? Uthola ukuthi ngiyihlabelile mina kanti ngizohluleka ukuyikhokhela, lifike ibhenki niyidle, angisahlabanga ukusho ukuthi isiyahamba imoto isiyothengwa omunye umuntu. Kwenzekani kuleyo moto? Kwenzekani kunalo muntu oyithengayo? Mamela Baba Dlamini, yingakho iy'nkukhu zikhona. Iy'nkukhu zimela idlozi, zimela umkhuleko. Siye sithi umuntu mangabe sekuphuthuma kukubi makathathe iy'nkukhu ancenge ngazo. Uzoncenga ngazo lezo y'nkukhu batshela ukuthi le moto phela ayisekho kwenzakale 1 2 3 4 5. Uma ngabe uliphethe kahle idlozi lakini ume kahle. Uma ngabe uyazi ukuthi mina lakithi idlozi umama bengazi ukuthi uyadla, baba bengazi ukuthi uyadla, akunakuthi noma abantwana bakithi bengazi ukuthi bayalidla ipapa, akunakuthi ingathi idliwe into yakho uboba yisehluleki. Ikhona into abazoyenza abantu abalele ukuthi izinto zakho zibuyele kuwe, unless uyazi ukuthi wawuphilela wena wedwa. Uzokhala wenzeni akunanto ezolunga webaba. Kodwa uma ngabe bekade uziphethe kahle uyayithi ziyathathwa inkukhu. Nako nanoma umntana asetrongweni sekaboshwa, umntana uzale uwa ngithi, kodwa masaboshwa setrongweni ukuphahla wena futhi
uthi nangumntana usetrongweni. Wenza njani ukugeza lo mntwana ungasebenzi makabuye etrongweni? Uthatha inkukhu ngoba angeke uze ufune imvu, ufune imbuzi, uthi ngiyakhala kudala lo mntana aboshwe. Uzothatha zona le nkukhu uhlanganise umntana ageze. Thokozani. Thokoza Gogo. I am so sorry, guys. I won't be able to answer all your questions, but Gogo is back next week. Next week, kambe sesikhuluma ngasiphi isihloko? Next week Tuesday, Gogo, uke wasisho? Sikhuluma ngedliso. Yes. And then also on Monday, uDr. Mnguni ukhona sobe sichaza amaphupho, so fika nephupho lakho sizwe ukuthi lithini, and then lizobe lichazwa ke kube mnandi kube nje ya. Guys, ukuthi nje phela ngumuntu omnyama nongibonga sengifile izinto enginenzela zona kule channel. Hayi, inkosi impela. If you have not subscribed to my YouTube channel, please do subscribe. I-subscription ku-YouTube is free, mahala. Please subscribe. Sicela ushare namagama okuvalelisa Gogo. Oh, ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ukuba nani. I hope kunalapho ngisizwe khona, kunalapho ngivale khona la benifuna uku-understanda khona. Sizahlangana futhi ngeviki elizayo. Sisimathe, ngiyabonga kakhulu ukuthi usiza abantu. Yebo, abantu bayafona, abantu bayakhala ukuthi ngibabhule over the telephone. Yes, ngizokwazi kodwa hayi ukubhula. Ngizokwazi ukuthi ngikhulume nabo ngesithunywa over the telephone, and then isikhathi engisisebenzisayo sizoba u-3 until 5 o'clock because nginesikhathi sama-patient, nginasikhathi samathwasa. So abanye bayangikwatela bababona ukuthi angitholakali. Nami ngiphumula uma ngibona ingubo. Ngiyaxolisa kakhulu, ningangikwateli. Ngizathi uma wenza appointment ngibe ready for wena. Another thing eyenza ukuthi bangangitholi i-electric. I-electric iyacima kanti angithathanga. Ngizazama ukuthi-ke nami ngizamazama ukuthi ngithenge ifoni abeku. Hayi, ngiyibonile le nto efoni ukuthi iyasokolisa. So sometimes uma bathi babuyela kimi bazongibuza njengamaphupho nani, i-electric ayikho, angithathanga. So iba patient uma ufuna ukwazi into until uzungithole. Angeke ngidrop ifone or ngibheke nje kuphela ngoba ngiyazi ukuthi ngithunyiwe ezizweni. Thokozani. Thokoza Gogo, siyabonga kakhulu. Ngicela futhi ukucacisa ukuthi guys, asingadlali ngabo abantu abasuke beze kuleli page bezosilekelela bese silosibafonela nje sibuza imibuzo, sibafonela sibuza imibuzo. Asiyeme ukuthi unento ngempela eyinkinga edinga ukusolwa because nabo indlela umsebenzi lo abawenza. So they can't have time to be answering 100 questions about things that you can Google, things that you can hear on the show. Yakhona meke ukuthi usuyofuna usizo ngempela. Fona meke ukuthi wenze appointment ufuna ukuthi uthole usizo. Singalo silokhuzana. Kudlalwa not in a bad way, but let us no dokotela i-dentist uyifonela njalo uthi wenze njani izinyo melihelo, wenze njani izinyo melixeke, wenze njani yabo. Asibafonele ususho ukuthi ngiphethwe izinyo ngicela uzolikhipha, or ngicela i-appointment ikhonto engicela ungisize ngayo, or things like that. Let us respect their space, their time and their work. Because kwakhona nje ukuthi basiphe ku-2 hours nje ukuthi usihlolela abantu abaningi kabi, o-200 rand abangaka. Uhlola ngamalini makhosi? Ngihlala nge-100 rand makhosi. Imali encane kangaka. Kufanele 50 rand uze ngicela i-commission manje. Yazi mina bengihlola nge-5 rand. Ngalokhu ngakhula njalo iminyaka. Ngihlole nge-50 rand, angazi iminyaka emingaki. Ngithathe isikhathi ukuthi ngifike ku-100 rand. Hey, manje ngisabamele ukuthi bangitshela ukuthi ngikhulile. Mina nje decide ukuthi ngiyahlola nje futhi i-wallet noma i-EFT kuphela, ngifuni na cash wena ngikaze ngiphinde ngizowulanda 1000 ukuhlola. Ngihlala kanjalo mina. 1000 rand. Ngiyawuzwa bathengele ama-Mercedes. No, yazi ngiyajabula futhi uma usasho-ke. Khona lokho okuncane engifuna ukuthi nje awu Awu kodwa usathane
Ngiyacela bafethu uma sila kushow lenani naye bekasazi abantu bayahlupha umuntu une-airtime yamahhala Hayi, bengisachaza yebo chaza gogo. asithi simateni bengisachaza ukuthi abanye abantu ba-understand ukuthi abanye abantu bayasidinga sicela si-explain so abobaba mabeme kancane ngezindaba zabo asizelanga amathando la sizele into yedlozi ngesinye isikhathi uya-test drive umuntu o-wrong ulangalibalelwe insizwa akanandaba namadoda so understanda ukuthi uma ngize la ngize kusisimathe ngize kini into eyiqabangayo ibungikahle ungangitest drive ngoba ngiqishe ngafana nawe Yekani ukushela uMakhosi. Hey, abantu bakuleli page yazi niyangiphoxa kodwa. So we will name and shame next time. Bonke laba abathatha iphone number basende ama message okushela. Iphone number yokuthola usizo la akushelwa la. Kodwa phela nawe bangazi bakushela ijwayelekile izangoma ezinhle. ngiyanqoba Ngoba phela besihlupheka nje sabantu abamnyama beyishiswa siyabonga ke zinganazo ney'moto. So guys, please do take the number nimthinte ugogo, and I love each and every one of you very much. Thank you for supporting each show. Do watch us tomorrow at 7. I will be having uSimphiwe Shembe. I will be showing you iside la Simphiwe Shembe eningalazi ukuthi liya exista, because I know a lot of you just know him as nje lo bhuti ozacile ohlekisayo. So you'll be getting to know him as a businessman, as a father. All niyazi ke mesiletha abantu lana ukuthi kumane kube mnandi kanjani bamane ni find out izinto ebeningazazi ngabo. So tomorrow at 7 we have uSimphiwe Shembe. This week is gonna be fully packed with very exciting guests. So asibonane kusasa, ngiyanithanda. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. I've got over 1,000 videos, guys. Hayi cha ngiyanisebenzela Shem. Ngiyanisebenzela over 1,000 videos. So please do watch. I'm sure each and every person can get a video ezobahlekisa noma ezobafundisa something out of all the videos I have on the page. Kulungile ke, bye. Subscribe to my YouTube channel.